kahle wena ukuyisikela kwelinonile wasenkandla mina lo ngapha ufuna ukuyitrendisa manje cha mina ngumakhosi wasenkandla ukuthi angijahile umakhosi noma uyinkosi yamajele noma uyini ngqi ngizwe phendula umbuzo umakhosi noma uyinkosi yeyinyanga noma uyinkosi yamajele noma uyinkosi yamabhinqa hayi bakwethu hayi ngaza kwethu hayi cha bakwethu yabona into engifike ngayibona ejele ngafike ngayibona enkantolo linsizwa le bafowethu ngoba iseyincane nje uyoniwe yini noma ilawa abantu abanomona abashuthayo kodwa uphoka lamla ngempela wenzeni kanti yini inkinga oyisho uzama ukuchaza ukuthini cha wembona cha ukukiswa yini lana umfoka lamla lesizwe sencane la buka lesitoma ngisashutha siyadabukisa ukuthi khona insizwe ibhonga incane kangaka elingavele nje umuntu avele nje abajina nje engqono nje abe njena nje imali emenza benjeni umuhle insizwe impela umbeka lo muntu yamondo umbeka kanjani hawu uthi imobi ngizwe ngaphandle ngebhayili kodwa cha kusho lutho phela kusho lutho unelungelo ziyayikhasikhala kuye manje ubona sebazohlala besensitive nje angimile nje abahlulo izwe anginasandla